namhlanje kunzima empweni yami. Mkhulu Hoti namhlanje anginamuva anginaphambili kodwa benginama-millions empweni yami. Umuntu uhlatshwe umkhonto. Umuntu uhlabiwe kale room. Umuntu uhlabiwe kale room. Umuntu uhlabiwe kale room. Umuntu uhlabe ngomkhonto. Dumelang ngiyadumedisa, udumedisa ngoke Mkhulu Hoti ngokwisikhulu kusithoba kwethu. Namhlanje ngithanda ukuthi ngikhulume ukuthi umuntu uhluphekiswa yini. Lapha ngibambantu abadala ngiphethe umkhonto. Uyazi mangikhuluma ngale topic le ngixolisa ngosisi. Ngoba kunabantu abayenza izinto ngendlela abangaqabangi ngayo. Abantu abadala ngizokhuluma la ngengane eyakhulisa ugogo. Ugogo ayikhulisa unina wayo eshonile emhlabeni engasekho. Ugogo ayikhulisa ubaba wayo eshonile esengasekho emhlabeni. Kodwa namhlanje lengane iyajika ithi ugogo wayo uyamthakatha. I want you to mainly get this. Nizwe kahle futhi nizwisise. Ngikhuluma ngomkhonto namhlanje. Ngikhuluma ngento ethi mihlabile akwazi ukuthi ungaphila noma ungaphola. Sinabantu namhlanje sibazi ukuthi basuka from 100 to 0. Mkhulu Hoti kungani na? Mkhulu Hoti namhlanje kunzima empweni yami. Mkhulu Hoti namhlanje anginamuva anginaphambili kodwa benginama-millions empweni yami. Umuntu uhlatshwe umkhonto. Umuntu uhlabiwe kale room. Umuntu uhlabiwe kale room. Umuntu uhlabiwe kale room. Umuntu uhlabe ngomkhonto. Mkhulu Hoti angisazi ukuthi ngishona ngaphi. Sengisuka enyangeni eningi. Ngihambile ngaya kuTB Joshua Nigeria. Ngibuyile Mkhulu ngaza la kade la khona uthi ubushiri. Ngihambile ngiye ku-Alpha Lukhabu. Ngiye kumasipitala amaningi kodwa ngilungelwe. Laba bafundisi manje yakubona ngathi nje badla imali yami. Kanti lutho mntaka mama ushawa idlozi. Ushawa idlozi. Ugogo yakufundisa ngale mali yamagwinya. Ugogo yakufundisa ngale mali kade ithukelwe emakhishini abelungu. Ajike futhi arichwe egameni lokuthi ulalula udlile ebusuku. Namhlanje usuyajika ugogo amyamthakatha. Akhulise umzali from umamakho since umamakho athanda izinto akushiyile ahamba mama since asuka kwamashu aphele egoli. Akunamuntu azithaphela kuphi. Namhlanje ugogo siyakuthakatha. Uyashona ugogo ukufundisile wa university waze waqeda umceda kuceda uhluleka nje nokuthi wena uwakhe ibonda kini mayibabu. Some things amabhadi ngendlela engaboni ngayo bantu abamnyama ingoba anitshela amaqiniso. Ayikho into ehluphekisa umuntu njengomuntu ongaligadi ikhaya lakubo. Ayikho into ehluphekisa umuntu njengomuntu onganayo ukubo. I'm talking this from a general and a right perspective yento eyiqiniswe ngiyaziyo. Angikhulumi ngento engizwa kuthiwa ngayizwa bethi. Ngibuya kanti uyithi ba. Hawuna into ehluphekisa umuntu ngwana mthu umuntu. Jwalo ka umuntu olahlala hayila habona. Uyazi inyanga nje iphelile. Lokho lokukhulisile. Inyanga nje iphelile. Ngena nje ne-KFC engaka. Uzobona ukuthi umama ujabula kanjani isalo kasijabula kanjani. Mwana kathi newe wahle ingane mina yes. Namuthi emsile uyes. You know ukuthi umama nje ejabule igama lakho nje vele nje ethi uyazi ingane yami le ngiyazi kahle ukuthi ngikhulile ngizodla inyama kulelanga leli. Those are blessings upon the blessings. Ngithi kuwena edistance umunjalo konke kuyakhanya. But then when I keep on ukuthi munemali, hey uyafona before yakini mama ngize nabangani bami usho ukuthi ibona lipendile nyana lelala sebube ngathi liyawa. Oh Nkosi yami Jesus Christ. Oh mveli ncane. Mama usho ukuthi labona leliya elanga le roomini yakho nikwazi ukuthi ezobala ngiyakhumbula